intombazana yami siyaphila wena nje uthando lethu dala lunesihlele nababukeli ngicela singabanayo wemamezala Sanibonani. Igama lami Langelihle. Igama lami nguWinnie uSisikamakoti. Igama lami nguNompilo kaMthembu uzi oshadayo umamncane wami. Mamsihle umamncane wami. Namhlanje usuku lakhe olukhulu. Umgcaco. So sothokoza naye namhlanje and ngibafisela okuhle benobabukwanda ukuthi bajabule babe nezingane zo-15. Bayashada namhlanje so nje sazoba manzi phansi. Sihlangana esigcawini bafetha khona ukukhuluma kakhulu. Sanibonani, igama uThuto wangala suku olukhulu namhlanje ngi-honored ukuthi ngibe i-best man yakamfowethu and athi uNkulunkulu angabandisela abakhusele konke abazokwenza mfethu babe nemali eningi nempilo emnandi umndeni omkhulu. Awusanibona ngibingelela kumntwana kodwa namhlanje sikwamnyanda kona ongalaza namhlanje sizokwenza sizomisa ubani sijabulile kwamnyanda akube njalo. Sanibonani, igama lami uLindo Kuhle Mnyando. Namuhla sihlangene ngobafo ukwanda okuhle Mnyando beno malithulu izinhle. Sibafisela okuhle kuphela sijabule nani niyabona. Sanibonani, mina nginguMnyando uyise umfana oganwayo namhlanje. Umntwana ke eganeni kwakhe uyakhula. Ngiyamfisela bobabili nabathunzi ukuthi bawuhloniphe umendo. Uma behlangana nenkinga mabazicazulule. Mina msebenzi umyalezo wami lo mfishane engibayeka Geteza. Geteza. Siyakhuleka noNdlela. Sikhuleka yini manje makuni? Ngoba sihlabelele nje sesiyaphuma silanda umakoti. Akwanda. Njoba siphuma nje. Ningasho ukuthi kwenze njani. Silanda umakoti. Malithuli. Nobaba, ngizositshelela ubaba. Abafowenu nobaba uyositshelela bona ukuthi la ekhaya ungena umakoti namhlanje. Yiloko Geteza. Cela kuwe mkhulu saziyamqalela. Cela ubaba uAtholi. Uthi namhlanje sekhuluma umakoti ongenawe la. KwaDumsana. Ingane kaDumsana. Ukwani? Geteza,
Okay now.
Ngiyasha shiswa insimbi senqolweni ngithi ngiyasha uyahasha ushiswa insimbi uyahasha awuze yakithi iphelele madoda uyahasha ushiswa insimbi uyahasha uyibhulu uyithele kulanje Nkosazana yakwaLithuli njengoba nje uzogana namhlanje lapha eManyandweni uzogana ngempela noma uzoyithathela inkomo nje bese uyihambela lapha eManyandweni Nkosazana yakwaLithuli njengoba uzogana lapha kwaMnyando namhlanje ugana njengoba uyamthanda ngempela uMnyando nani noma uzoyithathela inkomo nje bese uyihambela ekhaya Yeah.
Yeah.